Nganza kwethu South Africa ngiyanibingelela igama lami Sibusiso Meshiya Ngwasithole le Meshiya Media Pro TV. Mawukuthi uyaqala nje ukungena kulo mbukiso wethu awusichofozele subscribe Nkosi yami ukuze sizokwazi ukuthi sikhule ubeka nombono wakho odabeni esizokwethulela wena. Nganza kwethu nalo udaba lensizwa kaMagaye laphana eThekwini la-Mount Valley phansi kwebhriji ngesakhiwo esesiphinde sabhilizwa futhi. Siyazi ukuthi phambilini insizwa iyaba undabamlonyeni ey'nkundleni zokuxhumana ngendle yakha phansi kwebhriji, wafika umasipala wethe kwafika wayidiliza. Yaphinda yaqala phansi-ke insizwa yaphinde yakhanda enye indlu ngokukubalula ukuthi le ndlu le indlu yebhizinisi, akusekhona ukuthi mhlambe ihlala kuyona. Iyakha phezu kokuthi yona udaba yalithatha yalusa kumasipala, yathi umasipala akakhulume nobukhosi bakwaCele. Ubukhosi bakwaCele bafike bamenzela incwadi ukuthi engaqhubeka nokusebenza endaweni, aphinde futhi abeke amathuluzi akhe njengokusho kwakhe kuleya ndawo. Ngebhadi-ke umasipala uphindile wabuya wazoyidiliza indlu wayishaya phansi futhi. But-ke angize ngicithele isikhathi, kukhona ividiyo la khona intatheli yelanga uMthobisi Mfokazithola ikhuluma naye le nsizwa njengoba naphambilini wayekade wakhuluma nayo, yalichaza udaba. Namanje-ke iyalichaza udaba ukuthi kwenzakalani njengoba isiphinde sadilizwa isakhiwo sayo sokusebenza. Ilezo-ke benginilethele zona-ke ngaphandle ngicithe isikhathi na ividiyo yalandela. Lingakhohlwa nganza kwethu ukuchofa subscribe ukuze sizokwazi ukuthi sikhule. Ubeke nombono wakho uthena on nebhele ukuze usho uphaze ukunotifaya ukuthi sekukhona esikuphostile nevidiyo yalandela. Hey bhuti, bengingalindele namhlanje bafikile ngi-T_L_B bebaningi behamba nama-security. Ngachaza nami ukuthi inkinga bathi sebenginika isikhathi eside engingaqaqi. Ngachaza ukuthi kunzima ukuqaqa ngoba le nto lena bengazi ukuthi isiphakathi kwenu nobukhosi bakaCele, ayisekho phakathi kwami mina. Bengazi ukuthi kufanele ningiyeke ngiqhubeke nomsebenzi. Kwathiwa hhayi, akunjalo. Okungangokuba-ke bengithi ngiyazama nami ukucela ukuthi okungcono-ke bengawubulali-ke umsebenzi lo engiwenzayo ngoba ngakha nje ama-blocks. Njengoba ngangichazile le ndlu le yokubeka amathuluzi, bathi-ke ayikho into engizoyenza. Kuyaliwa nathi thina abantu abamnyama, nimazizama ingcindezelo ingaphezu kwethu. Silwa sodwa kodwa angazi ukwenzenjani. Kodwa-ke nami ngizama ibhizinisi la, akuve kuwukuthi kunabantu engifuna ukubabamba inkunzi noma mhlawumbe ngakhela ubugebengu. Umasipala uyasibulalela iy'nto zethu, sithi siyazama, imisebenzi ayikho. Uma ungayofuna umsebenzi kamasipala ngeke uwuthole. Kodwa ngesimo sokuthi-ke sizama-ke thina-ke esikwaziyo njengoba uNkulunkulu asinika amandla ezandleni zethu ukuthi sikwazi ukuyiphelisa. Bathi-ke nakhu-ke kunje namhlanje. Sizokwamukela-ke kodwa ngoba asazi ukuthi kubheke kuphi. Nami udaba sengizolithatha ngilibeke ebukhosini bakaCele ngoba ngibafonelile ngabachazela bathi hhayi, ayikho into abazoyisho nabo njengamanje ngoba bangale ayikho into abakwazi ukuyibona. So ngizothi uma ngithola isikhathi ngihambe ngiye khona endlini enkulu le ngasebukhosini bakaCele. Sike siyokhuluma kube yibona manje phela abamelana lolu daba. Okungangokuba ibona phela abangenzela amaphepha. Okungangokuba noma bengenzela amaphepha-ke noma kuthiwa kunjani, le ndawo ibenobugebengu, kwenzeka iy'nto ey'ningi kuyona. So bizoba nesevisi yokuthi ihlezi iklineka ngaso sonke isikhathi. Kuhlezi kunomuntu ekuphoqa ukuthi ayikline, ihlezi nje eyigadekile. Akuve kuwukuthi bekuzoba indawo yami. Ngisho umasipala ubungahlezi uzongigada, ufike njalo ungivizithi, uzobona ukuthi kusaqhuba njengoba ngangishilo yini. Bengeke ngize ngibe nankinga nalokho ukuze nabo babone ukuthi ekugcineni ngizama indaba yebhizinisi la. Akuve kuwukuthi mhlambe khona into e-wrong. Ukwakha ama-blocks lokhu bengizobeka usimende la yonke into yami yokusebenza. But-ke njengamanje angazi
Kungiphoqa ukuthi usimende ngiwuthenge njalo ngosuku kuze khona la esayithini ngiphinde futhi ngiqale phansi ngisebenze. Okungangokuba-ke isikhathi kuyasihambisa lokho ngoba umsebenzi ubaluleke ngesikhathi. Isikhathi into ebalulekile ukuze ukwazi ukuthi ugcine umsebenzi ngendlela. Kubuhlungu-ke kodwa siyacela-ke naba nolwazi ukuthi uma unesimo esikanje uzama ngoba phela kukaningi ngiyakufuna even lapha le eSphingi hlezi ngaya kaningi kabi ngiyozama indaba yokuthi ngithole iphemithi yokusebenza. Bangigcina bengitshela ukuthi iphemithi kusuka eMega City kuyoshona eChartworth ayitholakali. Abantu abadayisa khona ayikakatholakali iphemithi. So njengoba ngike ku-ward councillor ku-ward 75 uZweshe, uyena-ke owabe sengiyalela indaba ukuthi ngenze njani. Sengenzile-ke kanjalo kodwa kusaqhubeka kusadilizwa noma ngichaza ukuthi indlu yomsebenzi le akuyona idlala. Abakuzwa lokho okungangokuba labantu angazi kanti thina abantu abamnyama ukuthi ngingathi singamisa kanjani empilweni ukuze nathi-ke ezweni lethu ngoba phela umhlaba wabantu abamnyama mase usebenzisa ayikho into e-wrong lapho. Kuphela uma begadile ukuthi asenze into e-wrong ewubugebengu. Ilokho nje engingakusho. Okuningi angeke ngize ngikukhulume kakhulu kusafuneka ngiye endlini enkulu le eNgonyameni ngiyolibeka kahle lolu daba phambi kwayo inkosi ukuthi hey nginenkinga lapha kwenzeka kanje. Ake nizame indlela nani engakwazi ukuthi ilungise lolu daba lolu. Ngikwazi ukuthi ngisebenze ngikhululeke. Okungangokuba even ngoba ngakho isakhiwo ngisakha ngoba because of ngenzela ama-custom ukuthi awubone umsebenzi wami isandla sami. Yabo, ukwazi ukungiqasha kodwa ubone umsebenzi wami cha lo muntu uyayazi le nto ayenzayo. Akuve kuwukuthi ngakha umuzi. So still lokho kuseyibhizinisi njengoba ngiwumakhi nje futhi. Uyabo. Ngikathi ngi-advertise la umuntu ebuka ingase isikhathi futhi umuntu ebone ukuthi ngiyawathenga ama-blocks ngala ngizomcela futhi lo muntu angakhela. Ngibasize kanjalo-ke abantu bakithi. Kodwa-ke ayinayo impi inkulu. Angazi ukuthi iyonqobeka kanjani. Kodwa ngiyafisa nami indlela yokuthi igcine inqobekile. Okungangokuba nami ngeke ngize ngikwazi ukuyeka umsebenzi. Umsebenzi awukho. Iwona msebenzi enginawo lo engiwenzayo. Ngeke ngize ngikwazi ukuyeka lo msebenzi. Ngizodlani? Ngizophila ngani? Esikhathini samanje engazuthi ngingaba nento oyizamela wena esandleni kodwa yiwo-ke le kuliwa nayo. Ngiyabonga mfethu Jobe.